Oliver Tambo nguyena mongameli we-ANC osaphathe izintambo isikhathi eside okusuka ngo-1967 kuya ngo-1991. Ngesikhathi iqembu elibusayo lisekudingisweni, uTambo wayesebenzisa ukwethulwa kweJanuary 8 njengethuba lokuhlahla indlela ebheke phambili ngezinto ezizokwenzeka onyakeni osuke usumbuluka. Nelson Mandela and other Rivonia trialists have been released. The ANC and the other political organizations are legal again. The government and the ANC are not only talking to each other, but have actually reached agreements on some issues. Abantu abaningi ke iqembu elibusayo sebelibuka belifanise njengendawo sashazwa kuyona imali, kuthengwe utshalo obumba eqolo, impilo ephambili, beshaye indiva abantu abadla imbuya ngothi. Ubuqembu nombango wezikhundla yizona izinto iqembu elisaziwa ngayo. Ngonyaka owedlule uhlalo we-ANC eLimpopo uStanley Mathabatha wasebenzisa lo mgubho ukukhombisa ukweseka umengameli weqembu elibusayo. Limpopo says Cyril Ramaphosa for the second term. Lo wayengumengameli we-ANC uThabo Mbeki osethule lo mhlahlandlela weqembu izikhawu ezingaphezulu kweziyishumi wexwayisa iqembu ngabaholi abazithola bengena emgogeni abacushelwe wona. The reason it's a trap is because if we take that route, then we will be preoccupied with this question: who is supporting me, and canvas and go into and completely forget about this urgent national task. Umengameli weqembu Cyril Ramaphosa masethula lenkulumo yakhe ngalempela sonto phakathi kwezinto azosithinta izingqinamba ezibhekene nabantu, ububha, ukungaqashwa kwabantu kanye nokungalingani ngokwenhlalo. Isimo somnotho naso sizohamba phambili namathuba okudala imisebenzi. Ngingusamkela Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli.